Namhlanje ke sizofunda incwadi yevangeli kaLuka. Sizobheka uLuke 14. Isihloko sakhona ke sithi uJesu uphilisa efundisa endlini yomFarisi. Uyaphilisa, uyafundisa futhi. Ufundisa endlini yomFarisi. Luke 14 siqale kuverse 1 kuya ku6. Sizoqhubeka namanye amavesi sizophinde sifunde futhi noLuke 19. Indaba esizokhuluma ngayo kakhulu namhlanje isimemo nomphumela waso isimemo. Le ndaba yebo uyaphilisa uyafundisa kodwa okukhulu asugxila kakhulu ekuphilisweni kwalo waphiliswa. Sizogxila kakhulu endabeni yesimemo noma i-appointment uNkulunkulu abanayo nomuntu. Kunama appointment awu2 esizobe siwabhekisise namhlanje enzeka phakathi koNkulunkulu nomuntu akhombisa uthando lukaNkulunkulu kumuntu. Ngala sivala amehlo singakathi. Baba uNkulunkulu ophakemeyo, kungaba sizula zokugcina Nkosi uma singazithobisi phansi kweenyawo zakho. Nkosi Jesu siyathoba asizinto zalutho. Nami Nkosi angenceku yalutho. Kodwa Nkosi ngimele ukwenza lokho ongimisele khona ngokwendlela Nkosi wena othanda ukuthi ngikwenze ngayo. Baba Thengcwele nali izwi lakho. Linguwe Nkosi Jesu ungulizwi kaNkulunkulu. Ngiyacela ke Baba Thengcwele ukuthi ukhulume ngendodana yakho, ukhulume ngezwi lakho, ukhulume ngomoya wakho ongcwele. Nali ibandla lakho Nkosi Jesu walifela. Naba bantu Nkosi othe uzobafuna emhlabeni ukuthi Nkosi babuyele ekhaya ezulwini Nkosi wena usuzolanda ibandla lakho. Ngiyakhuleka ke Nkosi ukuthi lo nalowo namhlanje Nkosi lapho esizwa isimemo asamukele Nkosi ngezandla ezivulekileyo Nkosi eqonda ukuthi wena ungufana ukuphila Nkosi awusikukufa kodwa ungukuphila nokuvuka. uNkulunkulu othona amandla nokufa wakunqoba ngegazi lakho Nkosi Jesu wafika emhlabeni ukuzosinqobela ukufa okwasekusikhungethe ngenxa yesono. Ngenxa ukuthi Nkosi singalalelanga izwi lakho kwasekuqaleni. Wathi Nkosi umuntu mayedla kulowo muthi uzofa nokufa. Nembala Nkosi safika isono kwafika ukufa. Kodwa wena Nkosi ufikile ukuthi siphile sibe nakho ukuphila kuqiphile. Ngoba Nkosi ukuphila kukuwe. Akekho oza kubaba ngaphandle kwakho. Sizwile futhi Nkosi ukuthi wena uyisango. Ngakho Nkosi uma singangeni ngawe Nkosi ngeke sifinyelele kubaba. Ngiyacela ke Nkosi yamakhosi ukuthi usilekelele ukuthi sikwazi ukungena kulo lelisango. Sibe ngaphakathi kwalo Nkosi size sifinyelele kubaba. Ngiyacela Nkosi ukuthi ukhulume ngamazwi akho. Ukhulume Nkosi lokho okuzosiphilisa ngoba izwi lakho liyaphilisa. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Lana ke kufundeka kanjena kuverse 1 lapho kwathi ekungeneni kwakhe ngesabatha endlini lomunye wabayizikhulu zabaFarisi ukuba adle ukudla. Bona uqobo babemqaphele. Bheka kwavela phambi kwakhe umuntu othile owayenesifo samanzi. uJesu wathatha wathi kuzo izazimthetho nabaFarisi, kuvunyelwe yini ukukhululisa umuntu ngesabatha noma qha? Ngepha bathula. Wayesemphatha wamphulukisa wamnikisa wathi kubo, ngumuphi kini ongathi indodana yakhe noma inkabi iyele emgodini angayikhiphi masinyane ngosuku lwesabatha na? Bahluleka ukuphendula lokho.
sisazoqhubekela ke lapha ku verse 15 ya ku 24 namanye amavesi kodwa ake ngicacise le ndaba. La uJesu simthola eya endlini yomFarisi eyodla khona, ngicabanga ukuthi kwakuyisapha. Kodwa wayele ukuyodla khona, ukuba kwakuyisikhathi seningi angazi, kodwa wayele ukuyodla ukudla kwakusihlwa. Siyazi ke kaningi kuba neclash phakathi kwenkosi uJesu nabaFarisi. Omunye futhi ubengaza acabanga ukuthi kusho ukuthi inkosi uJesu cishe yayingabathanda abaFarisi ngoba kwakuhlale kuneclash phakathi kwalabo, phakathi kwenkosi uJesu nabaFarisi. Kodwa inkosi uJesu la ibonakala iya kwenye izikhulu zalaba bantu abahlale beclasha naye. Ngiyacabanga ukuthi bake baclasha lapha esinagogeni enkonzweni. Yabona inkosi uJesu ukuthi laba bantu abayiqondi indaba yomthetho. Abaqondi ukuthi kukhona umthetho bese kuba khona uKristu ongukuphila. Abaqondi ukuthi umthetho uwodwa awusikho ukuphila. Kodwa inkosi uJesu engukuphila. Yizwi likaNkulunkulu elingukuphila ngoba ithe inkosi uJesu akusona sodwa isinkwa esimphilisayo umuntu, kodwa umuntu uphila nangawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova. Yebo, imithetho eyayikhona yayiphuma emlonyeni kaJehova, kodwa ukuphila kahle kahle kunguKristu. Manje abaFarisi inkinga yabo babebambelele emthethweni. Namhlanje kukhona amabandla abambelele emthethweni. Umuntu abambelele emthethweni aze angabe esambona uKristu kuwo umthetho. Agcine manje esebambelele emthethweni yoza ungena esikogweni ngalo mthetho wakhe. Ashiye uKristu ngala. So uKristu ke enothando eze emhlabeni ukuzolanda ukulahlekileyo. Wabona ukuthi labantu ngeke abazuze ethempelini noma esinagogeni. Ngeke akwazi ukuthi akhulume nabo into abazoyiqonda laba baFarisi. Indlela engcono abe neappointment nalo mFarisi omunye weyikhulu hleze mangaba esizakala. Angabuyela kwabanye azobasiza ukuthi indaba yomthetho isebenze. Kodwa kusebenza uKristu. Nembala inkosi uJesu yaya endlini yomFarisi. Mhlawumbe nathi kunabantu esiyasiphikisane nabo, basho lokhu nalokho, abanye babonakala bengasithandi, mhlawumbe thina sisangena endlini zabo. Kodwa uJesu baphikisane naye, bamelana naye, waqeda wangena endlini zabo, wahamba wodla isapha noma ukudla endlini zabo. Wafika bebaningi ngoba inhloso yakhe yokuza emhlabeni kwakuzolanda ukulahlekileyo, ukuzosindisa abantu abafileyo. Nabo ngamanye amazwi laba baFarisi bebemphikisa, belwisana naye, befuna ukumbulala kodwa bebathanda. Ubefisa ukuthi bafumane ukuphila okunaphakade. Uyafika futhi la ufika kahle ngosuku lweSabatha. Ngoba ufuna ukuzobafundisa lento abona belahleke kuyona. Ngoba inkosi uJesu iqonda ngqo kule nkinga obhekene nayo kwekamoya. Iqonda ngqo kule nkinga eyazi kahle ukuthi le izokwenza ukuthi ungangeni ezulwini. Iqondanisa isikhathi sokuthi yenze sure ukuthi uzozwizwe lento afuna ukuthi izwe. Mhlawumbe nawe ufikile enkonzweni wehluleka uku-understanda into kade isho inkosi uJesu enkonzweni. Inkosi uJesu izokuvakashela kwesinye isikhathi nangephupho, nangembono noma kufika umzalwane, kanti uvakashele inkosi uJesu. Izoqondana nayo le nkinga obhekene nayo. Ngempela ke yafika. Ifika ngosuku lweSabatha. Akwenzekanga iphuthu ukuthi kufika umuntu ogulayo onenkinga yamanzi ngaliSabatha. Ayiqalanga ke inkosi uJesu ngokumphilisa, uzobona ukuthi kahle kahle yayiqala ukuzoshumayela. Kwesinye isikhathi mangabe ishumayela inkosi uJesu ayizukutshela ukuthi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Izokuba nenkulumo enayo nawe kanti izokushumayela, izoshumayeza impela. Bekumele ube nendlebe, nami ngibe nendlebe yokuqonda ukuthi
ifikile ke manje inkosi uJesu endlini yakho enizofika ngendlela eyahlukahlukene akafikanga laphana wazovula iBhayibheli wathi kuwukuthi nokuthi nokuthi kodwa wenza sure ukuthi itiming yakhona izokwenza ukuthi imessage afuna ukuthi ifike kulo efanele ifike kuyena izofika sekuzoba kuyena ukuthi wenze njani kuleyo message ayitholayo uyafika la nangumuntu ogulayo engakamphilisi engakasho lutho kuyena uthi webaFarisi wekhulu nani bagala aningitshele Jesu wathatha wathi kuzo izazimithetho nabaFarisi kuvunyelwe yini ukuphulukisa ngesabatha noma qha abamphendula engibona kaningi bembuza bemtrika mhlambe nawe kaningi usuyazi ukuthi hayi la njengoba ngibuza kanje lokhuluma lo usuzama ukungitrika ke lo kodwa yena lo mbuzo wawungesiwona umbuzo ukuthi oyobatrika kwakuwumbuzo owawufuna ukuthi abazibonele bona ukuthi kukhona la umthetho ongasebenzi khona kusebenza umusa ngoba inkosi uJesu ithi into eyifunayo isihawu hayi umhlatshelo isihawu nje into eyifunayo so ngaphezulu komthetho owaziyo lo mthetho lo othi ubambile unaso yini isihawu mangabe ungasenaso isihawu osahambisana nenkosi umthetho owubambayo mangabe usuphambana nesihawu sekhona ukonakele la so njalo mangaba uthi wenza umthetho qinisekisa ukuthi isihawu sikhona ngoba manje kwaphambana nesihawu kusho ukuthi lo mthetho awukho usebenzi lana ke behluleka ukuphendula ngoba babesebesazi ukuthi kaningi inkosi uJesu iphulukisa abantu ngesabatha leli bona balibambile bethi ngumthetho bona bangancamela ukuthi makufuna umuntu kaNkulunkulu odala uNkulunkulu abangamdalanga bona ukuze nje kubanje lo mthetho ababambelele kuona ukuze kuthiwe bona babefundisa abaqotho abakwazi ukuba ngumthetho njengokunjalo kodwa la inkosi uJesu mayisibabuza abakwazi ukuphendula ngoba ngiyacabanga babesaba ukuthi mangathiwa nazi ingane yakho manje la ibhajiwe laphana kufanele uyisize uzokwenza njani uzothi isabatha ungayise esibhedlela udokotela ngoba nakho uthi isabatha ngiyakhona ukuthi labo baFarisi bona babezenza lezo zinto ukuthi basiza abathandiweyo babo ngesabatha kodwa laba abanye abanandaba nayo abanandaba ukuthi usibani yakho unendaba yini wena mangabe ugula umuntu unendaba yini wena omunye mayiswele noma uthi wena hayi ukugcina lokho kwabantwana bami noma ukuthi nokuthi bese uthalalise asikho isihawu lapho awumhawukelanga lo nomunye umuntu so inkosi uJesu la ibibahawukela labaFarisi izobashumeza labaFarisi ngenkinga ababhekene nayo ngesono esibahlulayo yase yabahambela ekhaya kodwa nokho behluleka kuthiwa kepha abathula wayesethatha waphulukisa wamukisa bathula bona wathatha lo wamphulukisa sekuphelile ukuze ngakho wena kodwa abaFarisi bona basale bekhona ngoba ubezoshumeza abaFarisi ngalo muntu lo ngiyenzeka omunye umuntu afike empilweni yakho for a specific purpose mhlawumbe uzofika kungabe mnandi kodwa ufike le purpose ethize once wayiqeda leyo purpose yakhe uyahamba wena musuyikhathaza ngaye lo kunabantu nje abafika nje for a special purpose abazosheshe basuke kuwena ingabe kuhlungu inhliziyo yakho mabekushiya ngoba ubekunepurpose kade beyizele sebeyiqedile ngoba la unele nje wamphulukisa go uyena kube ngathi umxoshile wathi hamba ke manje sengiqedile nawe naba abantu engisazoqhubeka nabo ngidile nabo lapha verse 6 uthini verse 5 uthini wathi kubo ngumuphi kini ongathi indodana noma inkabi iyele emgodini angayikhiphi masinyane ngosuku lwesabatha na bahluleke ukuphendula kuloko
bahluleka futhi nakulokho. Usenzile i-demonstration yento kade ezoyishumayela. Yabona uma ngabe ungumzalwane kufanele izwi ulidemonstrate ngokuphila kwakho. Yabona la inkosi uJesu ayifika ngayo shumayela. Kodwa ifike yademonstrate izwi likaNkulunkulu. Yademonstrate lento kade izoyisho. Yafika nje yazokwenza i-demonstration yahamba kwaphela la. Ya lento ehlala yenza ethempelini. So ifike ikwenze lokho ethempelini ikwenze nakwezinye indawo kodwa la isifika kubona izoba demonstrated. Uyakwazi ukudemonstrate ivangeli kubantu osebenza nawo, kubantu ohlala nawo, noma ligcine enkonzweni. Mase kufanele ulidemonstrate cha liyahlula. Awusakwenzi njengaba abaFarisi la, njengoba bengaphenduli nje kuyacaca ukuthi lento ababemelene nayo iNkosi uJesu bebengakwazi ukuyidemonstrate, bebengakwazi ukuyiphila, bathule nje ngoba babambekile. Ungabambekile ngosuku lokwahluleka. Inkosi sengathi ingakubamba la mina nawe. Sibambeke la bese sivuma ukubanjwa inkosi. Ngoba kunezinto ezizovulwa lapha ngosuku lokwahluleka. Bese umuntu akubambe kathi ngqi uthi hayike. Usuyalahlwa ke manje. Ngoba nanzi into ibhaliwe la uhlulekile ukuyenza. Uthule wathi du ungazuzophendula uthini njengabaFarisi. Lamazwe enkosi uJesu ayebahlulela bangakwazi ukuphendula. Njengokusho ukuthi ngeke isasahlulela kodwa amazwi wakhuluma kithi iwona azosahlulela. Asihlulela lapha ku verse 15. Kuthiwa esezwile lokho omunye wababehlezi naye ekudleni wathi kuye, ubusisiwe lo oyakudla isinkwa embusweni kaNkulunkulu. Kepha wathi kuye, umuntu othile wenza idili elikhulu wamema abaningi. Ngesikhathi sedili wathuma inceku yakhe ukuba isho kwabamenyiweyo ukuthi zanini ngokuba sekulungisiwe konke. Ngepha bonke baqala ukuzilandulela ngazwilinye. Okuqala wathi kuye, ngithengile insino, kuswelekile ukuba ngiye ngiyibone, ngiyakuncenga mawungilandulele. Omunye wathi, ngithengile izinkabi ezimbili, sengathi sengiya ukuzilinga, ngiyakuncenga mawungilandulele. Omunye wathi, ngithathile umfazi, ngalokho ngingeze. Isibuyile inceku yabika lokho enkosini yayo, khona umninindlu wathukuthela wathi encekweni yakhe, khawuleza uye emgwaqweni nasemngcingweni yomuzi ungenise laba abampofu nezilima nezimpuputhe nezinyongo. Yathi inceku, Nkosi, sokwenziwe ngokuyala kwakho, kepha isekhona indawo. Yathi inkosi encekweni, phuma uye endlini nasezintangweni abacindezele bangene ukuba igcwale indlu yami. Ngokuba ngithi kini, ayikho neyodwa yalawo madoda abemenyiwe iyakulizwa izwi lami. Lana-ke kusho ukuthi kukhona abayizwile inkosi lapha endlini yomFarisi ekudleni. Ngoba kwesinye isikhathi indaba ngathi ziphuma kalula mangabe kudliwa. Uthi-ke lona ubusisiwe lowo oyakudla isinkwa embusweni kaNkulunkulu. Wayibamba imfihlakalo. Ukuthi yabona njengoba nje kufika inkosi uJesu la, sengathi lokhu kudla esikudla kanye nenkosi la kungaba sembusweni kaNkulunkulu, kungagcini la. Ngoba kwala kuyedlula kodwa sidinga ukudla embusweni kaNkulunkulu. Inkosi uJesu ke isiyakhuluma la isibonelo sombuso kaNkulunkulu lo muntu okhuluma ngawo. Ukuthi abanjani abantu abazofika embusweni kaNkulunkulu.
lana ke inkosi uJesu sivezela ukuthi kunabantu abamenyiwe, bamenyelwe edilini. Lokho kumenza ukuthi ngikholwe ukuthi kusho ukuthi kuyadliwa ezulwini uma ngibuka lo mfanekiso nalento esho lo muntu. Bamenyiwe laba bantu edilini. Yabona umuntu mangabe mema akavele nje ameme wonke umuntu ojwayelekile, kodwa kunabantu abathize, abantu mabezoshada abanye babhala amakhadi ukuthi nali igama likaSibanibani, igama likaSibanibani. Ngamanye amazwi amagama alaba bantu alotshiwe njengoba bemenywa nje, alotshiwe. And lo memayo uyayazi idining hall yakho ukuthi ingakanani, uzomema abantu abangakanani, abangakhi. And umuntu ongamenyiwe akakwazi ukungena ngoba kuzongenwa ngegama laphaya. Uthi ke le nkosi yenza idili yayisithuma inceku. Le nkosi mayiyomema ayizihambeli yona ngokwayo, kodwa ithuma inceku. Abanye abantu ke baye balinda ukuthi hayi uNkulunkulu uyozafike nakumina akhulume nami, kodwa kulo mfanekiso inkosi ithuma inceku, ayiziyeli yona ngokwayo. Omunye ke mhlawumbe ngabona inceku ayibone idelelekile, angayinaki, angayilaleli, kanti lokho ekukhiphayo akuphumi kuyona, akuyona instruction ephuma emlonyeni wale nceku, kodwa ithunyiwe nayo. Ayikhuluma into eyithandayo, kodwa ikhuluma into ethandwa inkosi, hayi omunye wazilandulela. Lapha kuverse 18 kepha bonke baqala ukuzilandulela ngazulini. Wokuqala wathi kuye, ngithengile insimu, kuswelekile ukuba ngiye ngiyibone, ngiyakuncenga ungilandulele. U-Adam ke mayidalwa, uNkulunkulu wayenza insimu yase-Edeni. Wathi uNkulunkulu u-Adam insimu yase-Edeni makayilime. So ngamanye amazwi ukulima akusilona icala, into yasho uNkulunkulu ukuthi mayenziwe leyo. Kodwa manje mangaba sekukhuluma izwi lenkosi lithi ngiyakumema, kwesinye isikhathi mali kumema leli izwi ngeke lifike kuwena u-ID ungenzi lutho nje, ingekho into obhizi nayo, kodwa lizofika kunalento obhizi nayo, kunalento futhi ethandekayo emehlweni akho, kunalento futhi oyifunisisayo, noma ngabe kuthiwa awunayo kodwa enhlizweni yakho uyifunisisa lento. Lizofika ke izwi lesimemo ukuleso simo. Mali kufica kuleso simo kuzokwenza njani? Lo uqeda ukuthenga insimu ujabule enhlizweni yakhe ukuthi hey ngayithola le nsimu. Enangazi noma yilo muntu ethi inkosi uJesu wabona insimu, kanti le nsimu uyazi ukuthi negugu lapha. Wayithenga nje, wathengisa ngakho konke kade nakho ngoba efuna le nsimu, ngoba ebona igugu lapha. Lo muntu uthi hayi ngisazoyibona le nsimu ngoba ngisanda kuyithenga. Ngamanye amazwi iyona into engibambelele kuyona le, iyona into eyigugu. So ubambelele entweni eyigugu udela izwi lenkosi. Izwi lenkosi lithi woza, idili selilungile. Ngamanye amazwi ayikho into okusamele ukuthi wena ube busy nayo uyilinde ngoba idili selilungile. Abanye abantu abaningi baye bacabanga ukuthi isikhathi basenaso. Umuntu acabanga ukuthi hayi ngizoke ngithi nje ukwenza lokhu kancane nje kukhona into engisayilungisayo, kanti isimemo sithi sekulungile manje. Asikho esinye isikhathi osenaso ukuthi wenze into zakho, asikho esinye isikhathi onaso sokuthi wenze into ngokuthi hayi ngeke ngayibona ezwini, ngoba lo kade uyolima kukhona ezwini ukulima. Kodwa manje sekufike izwi likaNkulunkulu ukuthi njengamanje yenza lokho. Wenzani ke maso ukufika izwi likaNkulunkulu? Ulibala lokho nalokho ube nama reasoning wakho ukuthi mina ngisebhizi nezinto zomhlaba, mina ngisebhizi nalesi sono, mina ngisebhizi nokunesa lento le esazosala la. Ngoba le ntsima athi usayoyibheka uyithengile, uNkulunkulu angavela apha imvula nje
ingamkhipheli lutho kuzomsiza ngani ngoba nakho ukuthi kulunga izinto kuyona kusemandleni enkosi le emmemayo mina bengathi nje ngcono udele konke ushiyeko makuthiwa nje woza ngaso leso sikhathi uze njengabo Petro bayisibonele esihle noJohane noJakobe abantu labo akade bebhizi inkosi yabafica bebhizi bedoba lapho olwandle besemkhunjini ithi inkosi ngilandeleni lithi iBhayibheli bashiya amanetha ngaso leso sikhathi uJakobe benoJohane babehamba noyise bona bashiya uyise khona lapho ababange besasho ukuthi hayi manje baba kunganjani ukuthi nakho siyabizwa lana ubona kanjani no negotiations sekhuluma inkosi ayisekho indaba ukuthi manje okay ngisakhuluma ke uPetro ke kuthiwa kwagula umphakazi wakhe so lokho kusinikeza isiqinisekiso ukuthi wayeganile uPetro ngesikhathi edoba lapha nakabuya ngayo mama wakhe athi hey manje ngathi ngizophelelwa umsebenzi sengizokumsebenzi nakho inkosi siyangimema isithi angihambe ngilandele cha suka lapho nje ngaso leso sikhathi akabuzani nanyama nagazi ulandela inkosi wena ke makufika isimemo njengoba namhlanje noma kulezi insuku sithola isimemo sokuthi uNkulunkulu wafuna umuntu ukuthi ame esikhaleni kodwa kubhlungu akamfumananga ngoba lo muntu ubebhizi sabheka into zomhlaba esabheka ukuthi njengoba nje mina sengifumane leli gugu noma ngisafuna ukufeza leli phupho lami Nkosi awungibekezelele kancane nje ngifeze lokho ngisafuna ukwenza Yoto sakuzama ke lokho ke kanti inkosi bisifikile omunye uthi yena asathenge inkabi naye ngicabanga ayizolima ngaso ngoba abantu bayazithanda into zomhlaba bawuthanda umhlaba kuthi sekufika uJesu uqobo lwakhe kumuntu umuntu abamelele emhlabathini entweni edlulayo omunye wathi hayazini mina bengishada zolo lokho ngiqeda ukushada mina safanele awungixolele nje mina awungixolele enakho lokho futhi khona ezwini ukuthi uthokoza ngomfazi wokusha baba uzothaya ngoba izwi lithi njengamanje lithini uthini uJesu kwena njengamanje awungabushona leli mangaba selifikile nje izwi kwenze lokho ngoba uma ungakwenzi ungasube senkingeni ungazithola usenkingeni mhlawumbe ngikusho lokho kunomunye njengamanje ngolesihlanu bengizwa ukuthi use-IC uNkulunkulu wakhuluma naye wathi akeze azoba sentabeni akangeza yena ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu amphele ithuba ngoba ngiyakholwa ukuthi uma wayefikile ngaleso sikhathi ngaba kunjengoba kunjena namhlanje so ngamanye amazwi ngithi mina uma uthola isimemo noma simelene nenyama yakhe uhle masifele enkosini ngoba ihora nomzuzu awulwazi ukuthi liyakubani lana ke sithola inkosi sithukuthela mangaba labantu belandula abantu laba ngeshwa amagama abo alotshiwe bamenye kodwa balandula yasithukuthela inkosi yathi awulandile lima nenyonga lapha eStanandini abantu bebengalotshiwe awulanda bona beze edilini lami ukuzindlu igcwale bafika yangagcwala indlu kwathi uphinde futhi olanda abanye izigcwale ngamanye amazwi uNkulunkulu kuyacaca ukuthi bonke abamenyiwe banendawo yabo kodwa ukuthi ufinyelele kuleyo ndawo kulele ekuthaneni isimemo esifike kuwena uyasilalela yini
hayi sona sizofika ubhizi. Omunye sizofika ebhizinesi zodwa abambe yeke umuntu kanti isimemo sesifikile. And kufanele usionarishe ngaso leso sikhathi esimele. Khohlwa ukuthi unani. Khohlwa ukuthi ama-ambitions wakho athini. Khohlwa ukuthi wena uhlele ukuthi ikusasa lakho lizoba njani ngoba ulazi vele. Uyohlela ikusasa lakho lingafiki. Lalela lo ophethe ikusasa lakho. Uyena ke kumele umlalele. Uyena kumele wenze isiqiniseko sokuthi ungamane udele yonke into ulalele yena. Kukhulunywa ukuthi wena abantu bakwazi ukuthi uyazizonda. Uzonda wena ngokwakho njengalokho kushiwo laphana kulokhuza kuverse 25. Ethi inkosi uJesu wakhamba naye ixuku eziningi waphendula wathi kuzo, uma umuntu eza kimi engamzondi uyise nonina nomkakhe nabantwana nabafowabo nodadewabo, yebo nokuphila kwakhe, angebe ngumfundi wami. Yabona lento lena esho inkosi uJesu la. Yilento eyabiza oPetru. Yabiza ukuthi uJohane noJakobe bazolwisa. Mhlawumbe uyise uZebedewu wathi wabafana bami nenzani manje? Niyaphi? Niyangiphoxa. Ningiphatha kabi nizophathisa ushukela. Hayi bathi bonayo ngamane ukuphatha kushukela. Makuthi uyakulala kulungile. Thina isimemo sesisitholile. Ngamanye amazwi bamzonda uyise. oPetru bawo bazonda amakhosikazi abo mhlawumbe acomplain athi kodwa baba sizodlala. Njengoba usulalela inkosi useke kumsebenzi. Nabantwana bakhe uPetru mhlawumbe bacomplain. Bathi sizodlala. Sizophila kanjani ngelikhaya? Kodwa uPetru wabonakala kubona sengazi ukuthi uyabazonda. Engabalaleli elandela inkosi elandela inkosi. Kunjalo ke ukulandela inkosi uJesu. Isho kanjani lemigomo yayo lenkosi. Ithi lenkosi imigomo yayo mase uthola isimemo sami udela yonke into. Lise ithi inkosi uJesu nokuphila kwakho nawe mhlawumbe uzozidabula ukuthi hayi mina anginayo nengane noma mhlawumbe nginengane yodwa ngizophila kanjani, lengane izophila kanjani. Khohlwa lokho. Lithini izwi kwena? Uthini uNkulunkulu kwena? Isimemo ke sifikela labo abakhethiweyo bese ke bathole amakhadi abo ukuthi umenyiwe. And isimemo sifika ngeindlela ezahlukahlukene. Sifikile lapha kuZakewu. uZakewu waba nale feeling yokuthi uzwela edinga ukuyibona inkosi. Just nje ukuthi abone ubuso benkosi wanele. Kanti akazi ukuthi inkosi ine appointment nayo. Akazi ukuthi inkosi inesimemo. Maye nesimemo abaFarisi baqala bacomplain naye yathi inkosi uJesu ngimele kwasendlini yakhe. Yafika inkosi uJesu nakuyena yayothola isidlo ukuthi iyodlala phansi kwakhe uZakewu. So yaya kwaMfarisi umuntu akade ehlupha, yaya kumthelisi umuntu ebesazonga ukuthi uyisoni. Yabantu beyizela izoni kahle kahle inkosi uJesu. Mayifika lapha kwaZakewu baqala abaFarisi bazokhomba ibackground kaZakewu. Bathi lo ungenise endlini yesoni. uZakewu akabaphendulanga. Wavele wabuyela enkosini uJesu. Wazobatshela i-current situation yakhe ezotshela inkosi uJesu. Wabayeka laba bephathi. uZakewu azange abaphendule laba abepast yakhe. So khohlwa laba bepast yakhe ukuthi wena uhambe kanjani. uZakewu mabesho lokho yena uthi enkosini uJesu, umuntu mangaba ngimmuke okuthize ngokuqili ngimbuyisela kawu4 sekuphinde kawu4. Mangabe kuthatha lokho ngokuqili kusho ukuthi omunye kungenza ukuthi ubengazi ukuthi mina ngigetshengiwe la. Kodwa ethe getshengiwe engazi ukuthi ugetshengiwe. Afika uZakewu wathi yesibani manje. Yazi ngigebengile wena. Ngenzile ukuthi nokuthi.
Oh, okay. Hey, usigebengu mfana. Uzake wathi, me 4 times. Uzake usho enkosini uJesu, mina senginje. Laba bona bathi nginje, mina ngithi kuwe Nkosi nginje. Inkosi ayiphilisana. Okukuthi lento yayisho uZakewu yayiyiqiniso. Ukuthi wayeseguqukile sephendukile ngesikhathi eseyizwe ukuthi ufuna inkosi uJesu. Ukuphenduka kwakhe uZakewu kwenza ukuthi kube namazwi aphuma enkosini uJesu esidlweni la. Yathi inkosi uJesu namuhla insindiso ifikile endlini yami. Akushuwongo lapha kumFarisi. UmFarisi naye ubemenyile. Isimemo sifikile kumFarisi kodwa umFarisi akasamukelanga isimemo. Safika isimemo kumthelisi, umthelisi wasamukela isimemo. Asingabe besihlulela abantu njengabaFarisi. Bona bazazi ukuthi bayazazi izinto, bayalazi izwi. Ngisho sebeze babanjwa nangamazwi bengakwazi ukuphendula. Still abaphenduki ngoba inhliziyo zabo sebezenze zabalukhulu. Babheke abantu ukuthi bazothini. Ababheke ukuthi uNkulunkulu uthini ngalesi sikhathi. Asilalele uNkulunkulu. Asenze kahle njengoZakewu ingene insindiso endlini. Yabona laba bantu bo2, umFarisi nomthelisi. Inkosi uJesu ingene ezindlini zabo qathatha. Kodwa imphumela ayifananga. Bebemenyiwe bobabili laba bantu. Kodwa kubhlungu lo ozaziyo ukuthi usevangelini. Ozazi ukuthi uyalazi iqiniso. Uyena ogcinisayo. Lo ozazi ukuthi uyisoul, uyisehluleli, uyena ogcine sefumana insindiso. Ngamanye amazwi inkosi uJesu ibithi sengikusindisile usuqualified ukuthi uyongena ezulwini. Laba abantu uphuma inkosi uJesu la bengayitholanga iqualification yokungena. Bathola le eyabantu. Hayi yasezulwini. Hey ke wena ozophuma namhlanje inkonzo uyifumene iqualification. Uzophuma umunye wabantu ukuthi wena unje noma inkosi uJesu uzophuma la isitshenile ukuthi yabona ke wena njengoba usuvuma izono zakho stamp qualified uyangena usindisiwe kusho inkosi uJesu yabona uNazakewu ngendlu yakho nisindisiwe ni abantu babe besho lapha ngaphandle hayi mina ngisindisiwe isishilweni inkosi uJesu usindisiwe njengakuZakewu uyafika confirm yathi yabona wena usindisiwe noma wena uyisholo nje umtshela abantu kubhlungu abanye bayahamba betshela abantu bayazazi ukuthi bayona angazi ukuthi basindiswe kuphi ngoba inkosi uJesu ize emhlabeni uzosindisa abantu bayo ezonweni zabo ayizange kuzobasindisa sekuthena ukuthi mabaye enkonzweni ukuya enkonzweni akusho ukuthi usindisiwe ukushumayela akusho ukuthi usindisiwe naba abaFarisi abasindiswanga at least abaningi babo zange basindiswe kodwa abaningi balabo ababesazwa ukuthi bayizoni abathelisi basindiswe ngobani umoya wokuthoba ufunekayo kahle kahle abaFarisi into ababulala nje impakamo ilento eyilapha kuSathane into enza ukuthi basindiswe abathelisi ukuthoba ukuzazi ukuthi bayizehluliphi yona ke into esindisa umuntu ukuthi umuntu ashone phansi athobe masibane Baba kusizwe sabathini siyathoba phambi baba sengathi inkosi ungawufaka umoya wokuthobela uchitha uqalekisa umoya womphakamo inkosi kulona ngokuzwana inkosi olizwayo izwi lakho ngoba Nkosi impakamo kwaba yisimo sokuqala senzeka futhi ezulwini senzeka ngomdumisi senzeka ngalo owayisikhulu ephakeme
hawu uNkulunkulu othi unamandla sisize silekelele Nkosi ukuthi ungathi ngoba nakho usibekile ezikhundleni ezithize Nkosi ukuthi sikhonze bese thina sifuna ukukhonzwa ngoba uSathane waphiwa isikhundla esikhulu uLucifer ukuthi adumise esatwa ukhazimula dumisa kwakhe kodwa waphenduka esimsitsha esephakeme akamukelanga ukukhonza ngaphansi kwakho kodwa yena inqobo wafuna ukukhonza njengalokhu Nkosi sibona abaFarisi befuna ukukhonzwa bengamkeli ukuthi bakhonze ngoba wafika Nkosi emhlabeni wafika ubonakala ngenyama ubonakala udelelekile bakubheka ngamehlo enyama bakudelela kanti Nkosi badelela itshe legumbi abakhi abantu bekumele bakhe Nkosi bakhele phezulu kwakho kodwa Nkosi badelela lelitshe legumbi itshe lesisekelo okusekelwe ngalo umhlaba ekusekelwe ngalo ukuphila okungalo Nkosi siyaphila namhlanje ngiyakhuleka babathwini ukuthi uqede uqalekise ngempela umsebenzi kaSathane umoya kaNkulunkulu othi nomusa wemphakamo ngicela uchithe izono eziningi zingenile kubazalwane ngenxa yemphakamo abanye Nkosi bayalahliwe namhlanje ngenxa yemphakamo ngiyacela Nkosi ukuthi wenze ukuthi belona lo wazithobe azithibe uNkulunkulu othi ingcela afuna ubuso bakho uNkulunkulu othi unamandla ngiyakhuleka ukuthi izwi lakho lifumane indawo ezimpilweni zethu maqede lizibuse izimpilo zethu maqede Nkosi singenzi lutho ngaphandle kwakho ngoba ushilo Nkosi ukuthi singenze lutho ngaphandle kwakho wena Nkosi Jesu ungulizwi kaNkulunkulu ngaphandle kwezwi lakho Nkosi yamakhosi singenze lutho ngaphandle kwezwi lakho ngeke siphile ngaphandle kwezwi lakho uNkulunkulu othi ingcwele ngeke sifumane impilo kunaphakade ngiyakhuleka ke uNkulunkulu othi nomusa ukuthi inkosi yamakhosi usenze namhlanje ukuthi sibe izidalwa ezintsha izidalwa Nkosi ezithobekileyo izidalwa Nkosi yamakhosi ezenza okulungileyo izidalwa Nkosi ezinesihawu njengalokhu Nkosi uZakewu wasenza esiveza isihawu enikela kwabampofu ingxenye yalokho ayenakho naye barobile Nkosi yabantu ababuyisele isephindukayo babathu ingcwele ngiyakhuleka Nkosi sengathi ungasisiza thina uqobo Nkosi sibe umnikelo kuwe Nkosi ngoba Nkosi yasibona bethu kodwa singabakho ngiyakhuleka ke Nkosi ukuthi ungenelele kulona lo mndeni Nkosi ubusise ungcwelise ngegama lakho ukuze igama lakho lidunyiswe lingculiswe Nkosi Jesu insindiso yafika endlini kaZakewu okuwukuthi yena uZakewu nendlu yakhe basindiswa ngiyacela ke Nkosi ukuthi lona lo khona kule ndawo usindise yena Nkosi kanye nendlu yakhe Nkosi wakhuluma noZakewu kodwa Nkosi sibona sekuthinteka nendlu yakhe ngiyacela Nkosi ukuthi usindise nezindlu zethu ngicela egameni lakho mina amandla wonke angibasifanele uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu inkosi Amen